Labake bakubona mhla bezinsukwini zakho zobusha, lapha babekunyathela babekunyathela ngesizotha besakuhlonipha. Uma ngibheka nalesi sizukulwane samanje isimilo kasibonwa abazala kabaqedi. Kuthiwa bayajabula bathola ithuba lokuncela empeleni egwansile bencela ulwazi nendlela yokuphila ngoba laba banolwazi sebeyawushiya umhlaba. Imbalobalo. Iyakhula. Iyavuza ngobuciko. Imbongi ziyacikoza. Woza woza mafika uzolalela. Thamela thamela nazi indaba zobuciko. Ngibhekile phela imhlophe kangazi ngibhale ngani. Imbhali ngidlisa kwanembezi ifuna ngigodle iqiniso. Ifuna nginazise ngobufakazi nangethemba esigodlele leli ikhuluma iqiniso engenakuphika nangenakuphikiswa. Engathi kusayiyo imibhalo efuna ngigodle iqiniso. Ngabe balekela ikhono labo ngoba bethi kalinamali futhi kalinabufakazi. Imibhalobhalo Iyakhula imvunge iyafunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza woza m-Afrika uzolalela thamela thamela.